Samba usasa walela ngogokanyawo uthethe wenza isithungathanda simile sakhe samlahlekela ematshwaneni ufesaphila kumanje sisibelezela umphefumulo kanye nesidumbu sakhe emalibeni kwasalini nginabesilisa likhala phela beliphakela isidlo sasekameleni kuthi wayeqayiphile kuthiwa wayemuhle usinesisexoxela ngaye waqala ukuba nomlando kwamufesaphila Ejambini bephuza ndabadlela abanemali bengenamali. Usiyo beka bafuna abanemadlana befuna abaphathimali lesinto ngazi ufuna ubekala amawethi. Ejambini befuna iphasimali. Ayigibele imoto eyibizayo nabangenamoto bebegibela yena. Hayi ma. Nabatayisibenda ngizobe sebakunika ngaphandle kokuthenga ngethemba lokuthi nayo uzobanika. Isinto sakhe sangasese ngaphandle kwephathani. Usiyo wakade abafana ngesizogqigqela esimile ngakade empilo. Abafana bebeshintshashintshana ngaye nobeshintshashintsha amaphono. Sisaxoxela ngaye waqala uba nomlando kaMufesaphila. Uthola nemali kwani bakuqhuba phambili. Uthola okunye kube kubili ngabenya kusasane yekusine bekheza kuhamba phambili. Oqale bakashiphatha lenomfana wesibili bese kulandela ngokwehidi lozilakhe. Namhlanje kusahamba phambili ngomthetho wakhe. Kuyoshintsha abathi kanye nebhox lakhe. Engaboni wakhe bebesaba nokufunda umlando obusha abantwana besikhombisa kodwa esabana abantwana akaza sikhombisa ushene nemadlana beyithola ngokuqwayisa Awusine kodwa Jesus ne hayi ungeke kusiku yakhe ubeke nasina kusithothi sicube bengaqasha ngaso ezinkampanini ubesebenzisa isitulo somzimba wakhe ukhangeza imali kwani besilisa isonto